for Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapy Stories and namhlanje sikhuluma ngomdlalo omusha amalanga awafani. Guys, uniphethe kanjani lo mdlalo? Niyawuthanda yini? Are you enjoying storyline? Yini nifise ngathi ngashintsha nje kule storyline noma niyawuthanda lo mdlalo? Sobona kuma comment guys with regard to that. Anyway, I wanted to update you ukuthi ke kuzokwenzekani kuleli viki eliqalayo. Nibonile guys ukuthi ke usabelo netwin lakhe ke bahambile ke baya ethunini lamawabo kumba ke ithuni lamawabo balithola ngempela bakithi thikithi ke lika 20 million. So siba ama million ke bakithi mayise be rich ke ngempela. But ke guys bantu ke bayibuza ukuthi ke uzowenza ngositha because uthema ngabe phume emgodini wavele wafaint kwangazela noma uyashona noma kwenzekalani. Cha guys, uzo survive, sure be okay, and ke bazodla ke imali ke nomfowabo bese kuthi ke uma ngubane guys phela usejele uzozwa ukuthi labantwana laba batholeke u20 million hayi akazomphatha ayizomphatha kahle ke leyo ndaba ke bakithi uma ngubane. Niyazi guys ukuthi uzame ngakho konke okusemandleni ukuthi ke ayithole le yamali ngenxa ka 350 wakhe wayitshana nezingane ukuthi ke njengoba umawazo ke awina ke u20 million uyena oyemnike u350 350 ukuthi ke ayobheja. So guys, uwina u20 million uma uthi ufuna ikhathi yakahle afike kube imali engakanani ngempela njengoba phela wemxhase ngo350 u350 wazala u20 million kumele kube imali engakanani le aseyifuna kangaka. And ke guys ke usabelo kuzoba caught in the middle ukuthi akhethe yiphi girlfriend between the two lawo ke anawo noma ke akhethe uxoli noma ke usitha. So guys, we're looking forward to see ukuthi ke how will the story yabo unfold, but it's more of a comedy. I don't know, but giving the comedy vibe nyana akusi story serious kakhulu. Maybe they are taking laphana kuZalo because it's story sakubo kuZalo lesi, so you can expect vele a lot of yabo comedy nyana obukhona hayi serious storyline yabo. So yeah guys, it brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.